Siyabingelela baba udokotela baba sizibojabula umfana omhlenje ngekhehlano lana kusewuyena umzukulu wamangcingisa ngesoli futhi angixolisi. This is baba udokotela inyanga umelaphi wendabuko. Ngingubaba wesizwe. And ngine topic namhlanje ethi Iyashisa Lento, Iyashisa Lento. Bantu bakithi, I will always help those who need to be helped. But sinento ethi kunabantu abasakholwa ekutheni izinto esizenzisa abantu noma izinto abasikhokhela zona ngento abafuna ukuthi benzele zona they're too expensive and nabo bangakwazi ukuzenzela at the cheaper rate. I need to help you. I need to help you. Ngifuna ukukufundisa umuthi. Ngifuna ukufundisa umuthi uyihlanganisele wena umuthi lona okulanda umuntu. Umuthi lona okulanda abantu. Uma mhlambe unebhizinisana oyenzayo unesonto unento nje oyenzayo and abantu abasizi. Listen to me carefully. Abantu abasizi. Ngizokufundisa lo muthi uhamba uyihlanganisela ngikutshela nama price awo ukuthi ayimalini ama price. Sakha ke umuthi ke lana okulanda nje abantu uthi beze kuwena. Thola umuthi ekuthiwa usuka sambe. U20 rand eThekwini. U10 rand eDalton. Ezimbuzini eMlazi u20 rand eFaradale Mayimaye uthola ngo30 rand. Emona angwazi u10 rand ngathi u10 rand emona nginayisho. Safuna ke ngicheck imithetho yamona awazi ngicela ukuthi angi WhatsApp enambeni 0824591816 asho ukuthi ayibabudode nathi sibale emona imithi khona emona imali engaka manje ngazi ngisakade ngagcina emona ngicina around 2013 mawuthi ngikhumbula kahle kade agcina emona siyakhaka uma sathola usuka sambe sithola umkhondweni sithola uvuka kwabafile uma uthola uvuka noma ngabe umuphi uvuka but because of mina ngisuke ngifuna into ene pressure ngifuna uvuka sibafake bobathathu sibafake bobathathu labo uvuka laba bahlanganiseke lezo into umkhondweni 20 rand uvuka kwabafile u20 rand shutho u20 rand about 3 4 uvuka 60 rand uma ungekho la eThekwini uadd 10 rand kanjalo lezo zinto lezo sengizibalile uma uzozenzela ubaba udokotela it's 12,000 uzozenzelwa yimini usuka sambe ukuthenga ngo20 rand umkhondweni ukuthole ngo20 rand uvuka abafile ngibathola ngo20 rand kodwa ngizothatha 12,000 kuwena. Thola ithambo likaDikoloshe. Thola ithambo likaDikoloshe. Ubaba onethambo likaDikoloshe last time I check usenkandla omunye awukaNgwanase omunye usophongolo abantu engibazi banala mathambo lawo ilapha ungaya ke uyibona ke uyowafuna ke uma sebekunikile ithambo leDikoloshe ngizocela lemithi uyigaye ibe impuphu ngizothi ngithini ithambo leDikoloshe ungalagayi woza nalo kumina angifuni ukuthi uzolitesta no ungalitest woza nalo ngizokutshela makuyilona umuthi uliphethe ngizokala ngikhiphe lami ngithi nuka lento le uma ithambo leDikoloshe walibeka ekhaleni akulona akulona kahle akulona ekulibeka ekhaleni ithambo leDikoloshe ngifuna ngesikhathi usaliphethe kube buhlungu ikhanda same time usaliphethe kube buhlungu ikhanda once walincinkisa ekhaleni uzulifaka ekhaleni lokulihoga njengesineva kuselona mase ngithi mina khiphe lakho usulizwile lami uthi linuka ngokufana yini elami angikufihli lo mhlazana ngililandile ngasala imoto yami lapha ngihamba ngeVolvo ngihamba ngeDodge yasala khona bayakwazi ke abantu lapha ngihleze ngibatshela ngisengwambeni ingwambeni senyarima mufike enyarima edrobheni udrive kule ndawo ngathi ine umgaqo khona ufakwe i-tile break thereafter musungena ngo left ushona phansi kusushona lapha engwambeni ufela umgaqo uhlukana khona kanje umusu uthatha ke lo waka left obufika ihlukana uthatha left iphinde futhi ihlukane futhi uphinde uthatha left futhi uyozudlula ihlahla esikhulu ushayeke lapho uzofika indawo ngathi inezitolo lapho uzoqala lapho ukubuza khona lo mkhuluka umusu usulapho le ndawo ezitolo uzothola umfana akuhambe nawe laba bafana ke banokuxhaphaza funa nishaye imoto menifika lapho umbheke ukuthi ngesikhathi ufika la kulenda ngathi izitolo kunabafana bethuthutu lapho ufike lapho uthatha umfana wesithuthutu lapha niphelezeleke
funa umgaqo umuhlukana kabili uphinda athatha left yena ayishaya noze nifike epolice station kune police station ngathi umuzi womuntu umuzi nje ngathi u4 rooms umuzi womuntu ubona ngeflag ukuthi ipolice station nepolice elilodwa futhi nayo lebona lihamba liphethe ubhiya kanje umuzi uqala ukubuza lapho bazokutshela ukuthi lenyanga ifuyile ukuthi kuphike lapho ke iyona ke lo nyanga ke la iphethe ke lezi zinto ke hayi iphethe kahle iphethe kahle la ngoba uma ungena uzothatha lento usangena nje isigodlweni sakhe zehlukene hayi uthi umkhulu ngakwazi ukuhlala eminyango ngoba uyeza uthi iqhuma lemithambo le ngathi uphuza amaphilisi okuvusa induku qhuma imithambo uthi hayi mkhulu ngakwazi ukuhlala eminyango konje vese wona intombi okazi ukuphuza amaphilisi okuvusa induku sisangana khulu ngakho intombi sisangana nje nawe angisakuthembi ekamini bengithi uyayishaya ingane uyazi yonke lento eyisho la sikwakhisa umuthi okubiza abantu uma usulitholile ithambo latikoloshi it's all done usuzozenzela ke lento ke bese ufuna ngile approve umuntu ongaku-approvela yona omunye engimaziyo kungaba ubaba umdletshe ensimbini angal-approve futhi naye angaku-approvela omunye ngawubaba kodwa umuntu engimaziyo nje ukuthi uyazela ilwane lezi ubaba umdletshe angaku-approvela ke nalo futhi ukuthi ya lapho ke ngisuke sikufundisa ukuthi wenza kanjani thereafter le mithi ke sesokutshela ukuthi uma usuyihlanzele impuphu anginankinga ngifuna ithambo mina once kwashaya ithambeni so right ke usuyazi ukuthi linginike sibiza imali engaka amathambana imithi ayinankinga imithi kunakala mase kufuneka ithambo once waqala wafuneka ithambo ke ila uzophupa induku uzophela induku asibuyele emsebenzini ithi into yakho na itopic ethi Iyashisa Lento kunezinto bakithi kufuna sinitshele zona musu ufuna ukudatshukelwa musu nje ufuna ukudatshukelwa ayimaphuphe nakho asiphuphi inja uma siphuphi inja hayi iyageja lento angiphuphi inja angiphuphi iuniform ngigqoke iuniform no nangiyiphuphi lonto angiyiphuphi ingane encane ngithi ingosi yami uNkulunkulu ushuthi ngiphuphe nje ukuthohlozana kukuhle ngikugonile no khohle lento lezo zinto lezi aziphusho umuntu siyasiphupha isiduli that is very very beautiful isiduli very abantu abathi baphuphe isiduli kwaba u100 bavamise ukuba 1 ngoba laba abantu bayakhuluma laba abantu abasesidulwini isiphethu bambalwa abantu athi ngiphuphe ngiphuza amanzi acwebile isiphethu esibandayo baphuphe impophomo because bahlezi bayibuka la ku social media baphupha ulwandle bahlezi becanga uzithekwini but isiphethu abasiphuphi ngikhuluma mina ngento mina genuine awungi understand asiyiphuphi imnenke isichitho leso asiphuphi la sasifunda khona lezi zinto lezi awuzutshelwa yonke into lokho nje ufuna wazi asikuphuphi lokho asiwuphuphi umshado wasekhaya phuphi nje lento lezo munga lokho ufuna ukutshela lezi zinto asiziphuphi mina ungathi umphuphi uzochaza iphupha ngiyachaza amaphupho futhi ngoba lento yamaphupho icult ngokwayo iphupho elilodwa oliphuphile bolibuza abantu abawu3 bazokuchaza indlela ezo3 ezahlukene ojengisa ukuthi nayo icult ke ngokwayo kodwa le ngento etshela mina noma bangibakhuluma bathini bakutshela abayithandayo utshela ukuthi wabudodela ngikwazi ukuthi ngaleli ngiqhuma lo muntu ngiqala ngiphupha izinja yabona ke manje usune idea ukuthi ulandile iswasho kumthandazi kodwa manje usilandile usoqala uphupha isiduli kukhona into abayikhuluma labantu basekhaya uloku ulandela mase uqala uphupha amanzi uphuze isiphethweni esicwebile khona into abayikhuluma angifuni ukwadefine lokho usho ukuthini angifuni undefine ngiconsult mahhala doda ngizwa nje nawe doda ngiconsult mahhala lezi zinto ke lezi ngifuna uzazi ukuthi uyile kumele lapho indabuko uthola usizo kodwa manje lamaphupha seyakulandela usunokuphupha usesikoleni usunokuphupha usesikoleni no iyakhahlele iqala nogqilaza ke manje ayenzeki lonto ngoba lezi zinto lezi
uma sizoloku singanitshelo sizoloku nihlupha nisenze imithi kanti lamaphupha akulandela nisenze imithi kanti ayakulandela. Into engifuna ukuyisho lana iyodwa ithi phuze leti langa liqetho. Bantu bakithi ake siyikhulume lento. Ngiyinyanga, hayi uthi ngifuna uba inyanga, ngiyinyanga. Ngiyinyanga nje. Kunento nami engisuke ngingazazi. Yabona nje angiyazi kahle lento, ungayazi kahle kwani imithi. Amafutha, amathambo. Kuyikhona lokho okudala ukuthi nibe nenkinga emthini. Ngoba njoba uyinyanga nje, imithi ngeke uyazi yonke. Amafutha ngeke uwazi wonke, but refuse to be deceived. I repeat, refuse to be deceived. Kunamafutha ongeke uwathole egcwele nipho. Amafutha esidawana. Amafutha enyengelezi. Awukwazi ukwathola egcwele nipho. Kanti awehashi lamafutha. Lezi zinto lezi zifuna ucaciselwe ngazo. Awukwazi ukuthola ithambo latikoloshini ngangwafu werula. Lalikhulu kangaka manje. Ithambo latikoloshi ufuna lilingane nomuno womuntu ubukhulu. But mase selingange ithambo lehashi, utikoloshi ongakanani loyo. Lento ukuthi wena lezilwane lezi awuzazi, ulimi nje latikoloshi lufika nje la kumina ngiyalibona. Ulimi lomkhovu mina ngilibona ungakanginiki, ngisathi lithele phansi. Ukusikwa kwalo liba ama dice like. Alisikwa ngalendlela ejwayelekile, ulimi lomkhovu welolo. Manje lena anizazi lezi zinto. Anizazi lezi zinto. You are quick to criticize people. Kodwa manje siyanitshela lezi zinto ukuthi yabona njenga nawe nje ubunyanga bakho angipersecute. Kodwa I don't think ukuthi you reach 52 years useyinyanga. I am 52 years. Kodwa wena indlela wenza ngayo izinto angikuboni uzoba na 52 years. Useyinyanga. Because you are too jumpy. Uzoshaya lo 52 years uthi ngangiyinyanga. Lento affecta izinceko ezimabandleni manje. Obona lo mfundisi ona 28 years ngeke azafike ku 42 52 years engumfundisi. Engisho ukuthi siyanifundisa lezi zinto and you people you are defiant. You don't want to learn. We are defiant. Lezi zinto lezi siyanitshela zona ngifuna nje wazi ukuthi ke if lezi zinto lezi ungakadluli kuzona ukuzi understand ukuthi ulimi lomkhovu ngilibona kanjani and lusikwa kanjani. Amafutha atikoloshe ngiwabona kanjani, ahluke kanjani nomkhovu. Ahluke kanjani kunomkhovu. Amafutha omkhovu wentaba namafutha omkhovu isiyeyane ahluke kanjani. Amafutha esiyeyane uma uwavula nomkhovu wavula, hayi ngeke mkhulu, ngeke. Inuka lento into ngazi uyibona esiyeyane. Inuka lento ngazi uyibona. Yabo, le into ekuthiwa imfakabili. Inuka lento ngazi uyibona. Engisho lento manje wena uzazi, uxova nje yonke into uyinika abantu. Uxova nje yonke into uyinika abantu. Lento ngizoyisho ngamabomu ukuthi is affectile lento ukusebenza nabantu abangazi kahle izinto. Khona umunye nje ngagcina ngimblockile. Ngangithanda nokublocka mina. Use Port Elizabeth. Engitshengisa amafutha enawe ethi lamafutha kade ahlalo sekangwadayisa. Ewaphethe ngo2 litha eyikota ku2 litha ethi amafutha enyengelezi. Ngawuse ngamblocker ngaphuma kuyena. Ngabo ukuthi uyasangana ke lekhanda. Awukwazi ukuba namafutha enyengelezi awukota ku2 litha. Ayikota uyazi madoda. Uqala kuba uhafu. Ngaphansi kwahafu kube ikota ke. Le nto okwazi. Ngizofuna sikhulume lento la. Kunezinkukhu esinazo engifuna uzifunde. Azi ukuthi ekulapheni noma umuye enyangeni. Inyanga ingase ifune inkukhu emhlophe. Inyanga inase ifune inkukhu emnyama. Inyanga ingase ifune inkukhu ebovu noma ebrown. Uthi thina nje wathina sesikhuluma isintu nje asilandela umbala nje obunjalo. Le nkukhu ayibi like red like blood. Iba brown ngokumaruni okunembala emnyama futhi.
yabo nemibala grey ayibi nje like stone red mesithi inkukhu ebovu yabo kwemukele lokho inkukhu eyimpangele noma eyingqoqe kodwa ngikhuluma isiZulu isiqondile eyimpangele asisho ukuthi hamba uyothenga impangele as a guinea fowl sithi go buy a chicken that is spotted njengoba kuthiwa eyingqoqe nje leya nkukhu bathi imthuku ngapha phesha komzimkhulu mase zophesha umthavuna mase bethike ingqoqe lezi zinto lezi ufuna uzazi kodwa ke i-challenge esinayo ekufuze siyikhulumeni abantu base ikakhulukazi ama-Capetonians abakwazi ukuthola lezo nkukhu and then if bengazitholi they feel as if it's our burden ukuthi bathole lezona okunendlela abazoshintsha uma ngikunike umuthi ngathi mina lo muthi sizokwakha into yokuphumelelisa kodwa lo muthi ngifuna uthole inkukhu ebovu eyiqhuthe angikwazi ukushintsha lapho au compromise mengithe kulo muthi ngizofuna siuhlambulule ngenkukhu emhlophe sifake inyongo igazi singalifaki awukwazi ukufaka into ethanda wena awukwazi ufaka mesithi la sifuna inkukhu emabalabala eyimpangele kulungile sifuneka mesithi sifuna inkukhu eyisiphethu lephethu insiba sibheke phezulu sifuna lo nkukhu akukwazi umuthi uso unfair in a sense that uthi awuna option plan A no plan B umuthi nje una plan A awuna plan B simple as that engisho ukuthi kwazini nje lokho kuphileni futhi lokuthi kunezinto esizozifaka kunina ngenkani and ufuna nizibekezelele ngoba ayikho indlela esokwenza ngayo sizozifaka ngenkani and futhi nifuna nikufundeni ukubekezelela ukuthi mesifuna lo nkukhu sifuna lo nkukhu nje kuphela ngifuna mina ungilethela ama-sweet esibhala ukuthi ama-joy awunayo enye choice uzongilethela wona kuphela this is babu Dr. Bawusizibojama ngifuna ngikhuluma ngento ngazi lento lena nithi ukucheater noma nithini ukuthi phela ukucheater akukho ezulwini ngoba last time I checked igama ithi cheating lisho ukukopela esikoleni last time I checked ikona phethe ngaphuma standard 5 then bathi grade 7 ngaphuma lapha bothi ngishiya phansi leta izongisisa verse then ngaphuma ka5 but ukucheater last time I checked kwakukukopela but angazi la uthandweni ungena njalo but ake sisensekele igama lokubolekwa elithi ukucheater njengoba yanto ibhlungu kodwa yenzeka kukhona umuntu wesilisa oqonywayo kukhona umuntu wesilisa ongaqonywe obukisayo kunomuntu wesilisa ophuma nje u3 nje emsebenzini ngolesine nje baphuma u3 ngolosihlanu la uzili baphuma o1 o11 abanye depend ukuthi inkampani yenzani lo muntu lona ephume ngo3 ekhaya ufika ngo8 expect ukuthi umama uzobe sajabula ya understand lo muntu akacheat lo muntu wenza kube worse wenza ekhaya kube muncu mancane into ongazenza ukuthi indoda ingakujoleli mancane nje into ongayenza zimbalwa number 1 ushef uyakwazi lokho bese uyisicefana nje vese then izinto ezenziwa lapha eminyangweni okwazi ukuzenza ufuna ukuconsulta kwabanye uzakuthi what keeps indoda ihlele ekhaya bese bithe kulifaka nje lemendlebeni usayiblow ayangani nasikhatha sasaleyo nto njengoba nesidina njena nje ehlenza khona yonke le nomtsazo but ake sibheke nje ukuthi wenza kanjani uma unkosikazi usuthola ukuthi hayi ngeke zoma umama yebo yena usebenzayo and futhi usebenza kule sitolo lesi sinamagama abofu ama esikhulu ikhathi abaphuma ngazo ungena u11 aphuma u5 kodwa la ekhaya uhamba ngo7 uhambisa ingane esikoleni angabe sabuya engena u11 esitolo ebuphuma u5 mesivala isitolo kodwa yena uhamba ngo7 engane esikoleni ewufika udrop ingane hayi ukuthi abuye usehamba unomphelo ongena u11 awusho ukuthi uyakujolela nkosikazi kodwa kukhona into ongayiboni kahle yabo yonke into right kodwa nje khona lento ongayiboni kahle umgqibela akasebenzi kodwa ngumgqibelo unesikhathi sokuya athi uyo check staff ahambe 3 hours angisho ukuthi uyajola kajoli kodwa khona into nawo ongayiboni kahle siyayiqeda ke lento ngizokunika umuthi yezwa lo muthi enza njena ke thatha ubisi
fake ebhodweni, thatha lo muthi lo engikunika wona uthele wonke. Mase ubile nalobisi ubile musu usiyawususa. Ufake enkomishini. Musu lokuhabula nje. Ubukana neTV uyazi usazophela induku wena. Uphuzo ushisa njalo uphuzo uzowuqeda. Mase kuphele nje hour to 1 hour 30 minutes ujijekele yena ngenduku. Ulale nalomkakho lo. Ulale nalo baba wasekhaya. And thereafter uma usulalile naye vese uneshow ukuthi uzowavala nje amagate waqinisa khona uzomnika kahle ngeweekend. Uneshow nje ukuthi nje yonke into uyacaluza nje wena nje uzomnika ngeweekend. Umnike ngeweekend ngomsombuluko uyazi nje bekumsombuluko kusuke kulayisha ama truck emsenzini wakhe and bavamise ukuhamba late ese uthatha i-truck yakhe. Kodwa yena ngomsombuluko evehamba early. Akeve hamba nje early. Uzophinda yenze into kumsombuluko ahambise ngane ngo7 ayidrop esikoleni ahambe. Akabuye ekhaya wena ubuthe ucela kushiya eclinic. Uthi yena uhambise ngane esikoleni ujahile. Sekufuze wena ubone uhamba kanjani eclinic kodwa unendoda lekhaya kunemoto lekhaya iyodwa futhi. Wenze lokho njobe ehamba early kangaka. Uye entombini straight verse. Intombi yakhe isebenza ebusuku. Iphuma u6 ifika past 7 to 8 endlini but ithi ifika usepaka emgaqweni bangena sebengena kanye naye uqala kule ntombi yakhe. Ngeke benze lutho ngalelo langa. Ngeke benze lutho ngalelo. Uzofica intombazana ishisa lokho kuyisimanga. Ithi intombazana angicobanga lutho athi hayi ngeke ngenza isiphuphuko. Uma kungashisa intombazana kuzobe kushisa yena. Lento ayizose ningenzeki and baxaba nathi yini ugcobeni ngisebenzisela umuthi dodo ungenza isiphuphuko. Noma ngaya kweyiphi intombazana ayikho intombazana ophinda lale nayo. Noma ngaya kweyiphi indoda ashintshela ngeke kuphinde kulo. Iyashisa lento. Lento sifuna ukuyakha ngenhloso ukuvusa lemizi esibothi ibhilizwa umjolo nje kuphela. We cannot tolerate that to see imizi ibhilizwa into esingayicontrol umjolo. Umjolo is not eternal. Umjolo into a choice. Kalon ndlela nathi sine choice ukuyivala sine choice ongayivala. Uzongilungisela u1100. Usho ukuthi babudokotela ngicela ungithumelele iyashisa lento kufanele lo muntu ayeke ukujola. Indeed uzokuyeka ukujola. Ngoba lo mjolo wakho omningi akajolo ngoba ejolo usemagnethelwe uDecember. Uthi le bonus ayithola lento angani goduka naye eBackville. Kuvale manje ke sisilokho. Kushaya lo December sebehlukene. Kuvale nje manje lo. This is Babu Dokotela, Babu Sisibojalo, umfana umthije kahle nomuntu uzomncisa. Stop cheating. Siyabonga.